Izwi lamagugu lishaya emoyeni, sihamba njengabazalwane ngothando olungapheliyo. Khaya lami, ngibuyela kini. Khaya lami, ngaphansi kwezintaba. Khaya lami, ngobukhona bakho. Igama lami mina nguHlanganani waDlamini. Lana size ngokhuliso womfowethu lo Sicelo ozalwa umamkhulu. La ngila phambi kwenu mina ngizofunda izipho evela kubona bonke abazile abazobungana nathi abazobungana bungaza nathi la esukwini olukhulu mfowethu. Siyajabula kakhulu ukuthi babe nathi la ekhaya kwaDlamini. Lana ngiphethe incwadi eyamamkhulu uMhloli. Le ncwadi ifundeka kanje. Ithi khula Mlangeni ukhulu ukhokhobe ngikukhulisile yonke impumelelo yonke impumelelo empilweni. Incwadi le evela mamkhulu Ntuli. Lana ngiphethe incwadi yesibili engamncane usisiza uma wami-ke lona-ke. Ya ifundeka kanje. Ithi khula mfana wami uNkulunkulu akubusise uthole umfazi, abantwana, umuzo onemfudumalo. Oselana ngiphatha incwadi ye-Andile ongudadewethu efundiwa kanje. Esingikufusela konke okuhle empuleni, khula Dlamini Mlangeni ube yindoda. Eh lana ngiphethe incwadi ebhalwe omalumekazi abafazi bomalume ifundwa kanje. Wathi fisa impumelelo zonke izinto zikukhanyele. Amen. Ah. Ebhalwe Thusicelo. Angazi ibhalwe uba, oh, bhalwe uma wakhe, uma wakhe, wakhe. Eh. Indodana indodana yami engiyithandayo ngenhliziyo yami yonke. Namuhla sewukhulile, inhlonipho yakho nomoya wakho omuhle uze ungawuyeki. Ngithi okuhle konke izifiso zonke zakho zifezeke sengathi ungathola umakoti oyiko oyokuthanda njengoba nami ngikuthanda. Uyohlala uyikho konke kimi. From your mom, Gcina. Balo mawakhele. Amen. Amen. Ngiphethe incwadi yokugcina la ebhalwe umamkhulu Ntombi, umamkhulu wethu efundwa kanje. Ngikufusela impilo ende, uNkulunkulu awugcine akulondoloze. Amen. Amen. Bekuyikho lokhu ebengikufunda. Siyabonga ukuthi hlangene nathi la emndeni waDlamini uzobungoza usuku lomfowethu and futhi ngiyathemba ukuthi konke kuhambe kahle. Siyabonga. Ake ngibingelele-ke uSigananda lo kaZokuthi, umntwana wegazi laseMachubeni. Ngiyathokoza kakhulu kulo mcimbi ongaka enhliziyweni yami ngithi awu kwaze kwakuhle. Kwaze kwakuhle bazukulu, kwaze kwakuhle bazukulu bami. Esengathi uNkulunkulu enganisiza. Ngaphakathi komzi kaDlamini sibonga amakhosana, sibonga amakhosazana. Ubuhle benu uma nikanje ngiyathokoza kakhulu. Ngidamede nginezinto engidamede ngiyikhuluma ngabantu abasha ko-TikTok kobani kobani bani abantu bayangazi. Ngiyikhehla laseNkandla-ke eliyithanda kakhulu ikhehla elifuna futhi abantu bafunde ngoba nalo liyile phela esikoleni bakithi. Singamashayangoma nje kodwa isikole siyasazi. Uma kukhulunywa nje ngesikole into esiyaziyo lesiyibonile sedlula kuyona. Sase siba ngabantu besiZulu. Ngithe ngithi-ke uma ngikhuluma nabantu abasha besilisa ngithi sikhuluma nethemba lesizwe, sikhuluma nabantu esethemba ukuthi bazokhula babe ngabantu bakusasa. Namhlanje kuwusuku olukhulu enhliziyweni yami engilubonga kakhulu ukuthi iy'fiso ngicabanga ukuthi nabakude abantu nabakoGoli, Cape Town abalapha abantu eke sikhulume nabo. Kulela sonto abantu besikhuluma nabantu ebebe ephesheya sixoxa lona lolu daba lokuthi kuhle ukuba umuntu omnyama ukuba um-Afrika. Sizobonga ama-Afrika, sibonga abantu abasha abazigqajayo iy'fundiswa lezi. Ehhe, ngithe ngifika la kwathiwa ziy'fundiswa zo. Angisho-ke ukuthi-ke umuntu ongafundile akalungile. Wonke umuntu unesabelo, unelungelo. Bantu abami ngiyathokoza, ngithi ngithokozela umuzi wakaDlamini, ngithokozela ugogo, inzala abantu uMakhumalo, ngithokozela amaSwazi onke, amaSwazi ngithi lapha alele khona angaphansi komhlaba nangaphezu komhlaba, ngithi namhlanje awathokoze phezu komuzi kaDlamini uma kwenzeka izimanga ey'ngangalezi. Sizothi-ke siyasijabula, awulali ibhuku ngilibonile ngathi mina ngike ngakhuluma ngikhuluma kulezi nsuku ngathi shimane Uyabona ishimane ngisho sisesontweni uyasibona isishimane owaso umnazaretha uyawubona ukuthi wesishimane uyalibona isoka uyalibona ikhehla leli isoka leli alishimile uyalibona nje ukuthi ikhehla elingashimile eh ishimane usibona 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 noma noma sikudokotela ubona hey adokotela ishimane unesa kudokotela uthisha ubona ukuthi eyishimane lesi isoka yonke into yaleli yenza i-focus i-discipline i-social uyazi inkonzo uma iphethwe uma iphethwe yisoka niphume nokho nihleka nje iyamnandi inkonzo ishimane futhi sisishaya sonke sisishaya sisibize ngey'phuphu ngey'lima siphume sonke singayifuni inkonzo inkonzo livalwa isabatha kuthiwa ayisekho inkonzo ivalwa ishimane ehe isoka ngisho unkosikazi bakithi wesoka noma lingenamali ilobola noma ngenkomo eyodwa ngoba into into eyikhuluma iyathandeka ehe uyathi uma seyikhulumile umuntu into bese iyathandeka ngithi ke mzukulu wami nonke nginifisela inhlanhla ukuthi nibe bahle nibe kanje ehe awulali iphungu ithe maseligqokile ithe maseligqokile baba ngathi mina awu bakithi ehe basazolibona nje phela ngoba phela manje abantu bamanje umuntu bambona la bese beyamphosta ukuthi nangu ngathi ngathi-ke baba uma ngabe amakhosana enje uyabona esemahle enje angithi uma uthatha unganakile uthi uyaphosta bese bevala amehlo abantu abadinga bapho mina ngiphostwa yonke indawo ngiyaphosta mina ngivala yonke indawo njengoba ngiyikhethe eliyisoka eliyithanda i-gentleman uyabona angilona ikhethe elibhuquza phansi ngiyaphostwa nje so ngisho ukuthi uyoba neshwa uthi uma ungayinaki uwumfana uyixeleku uwumfana ongazikwazi uba clean ungaphostwa muntu athi athi noseduze kwakho akuyeka kwale uyabona ngoba yini na uthandana neshimane esimshayayo simlandele silokhu simthuka simthethisa isishimane kodwa isuka likhuluma kamnandi noma kukubi lithi inkosikazi wami kwenze njani lithi sithandwa sami angisakuboni kahle washintsha umoya kwenze njani eh ushaya umoya uthi exabana nomuntu umuntu adinwe azabe uyahleka ah. ngoba ngoba umkhwena wakhe unjani uyisoka ngiphile-ke bazukulu ngibambe inkozo Dlamini ngathokoza ngithokozwa into eyodwa nje ukuthi kumnandi ukuzigqaja ngesibongo sakho ngobuzwe bakho ingakho mina ngithi uma ngikhuluma nje njalo nje ngithi mina ngusigananda kazokufa ngumzukulu kaSigananda lokho baba ngilwa nokuthi akathelele phansi uSigananda ngingamphoxi angimphoxi uSigananda angifuni-ke niphoxe obaba mkhulu beni inhlelo ngiphoxa amaswazi nali iswazi selimimakhathisa ngoba kufanele abantu bathi abantu umuntu abe yinto ngeyona Eh, angithi yabona mama yabona nje lezi zintwana ey'ncane lezi ey'vunulwa amaswazi. Eh. Ngilibonile iswati. Ah. Iswati eh. lekuza. Thami uyibonile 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 le nto le efakwe intashini. Awukambe yakini. Eh liswati naleli yadeketha. Le nto lena isho enye into. Ehhe. Isho ukuthi la sesihlangahlangene. Sisemzini wamaSwati. Ehhe isho isiSwati nezingubo lezi yabona. Ehhe kanti ubegqokile le egqoke isiZulu. Manje sekhona leSwati eduzane kwalesiZulu. Angibonge sithokoze kakhulu sithi bonke abantu abafaka izandla umndeni wonke omama bakhe bonke abantu abakhona sizothi makhosana ngizodedela up to you okuyena umuntu esingaye noma oh oh noma ugogo noma umuntu osingaye achaze noma ugogo usezoyakhuza siyathokoza. Lolu suku namhlanje kade ngalifisa ngoba ngikhulisile ngabeletha. Ngiya ko-14 nalezi nsizwa. Ngilengise ngilengise ngiya ko-14 kodwa ngangingazi izokhula le ngaka. Noma ngase ngibonile kwezami ukuthi kanti ingane iyakhula kodwa nje ngangibona ukuthi kodwa Nkosi yami bakithi. Kodwa ingane ezenzayo. Ngibelethile lezi ngane ngifisa ukuthi uNkulunkulu angibelethele yena-ke manje. Kube umsebenzi kaNkulunkulu ukuthi ayibelethe zize zibe ndala. Nokuthi-ke Nkosi yami, hheyi abantu abami, abantu bantwana bami nonke, nginifisela inhlanhla enjengamkhulu wenu. Usilengandlebe nje ngecici nange eshaya amangqolo la. Wangithola ngisemncane ngino-15 years. Manje sengiyaguga manje ngangiyingane engazi lutho. Kodwa manje ngibona ngiyaguga ngigugela la. Ungathathi intombi enhle ezojika ikushiye. Noma kuyisifundiswa asifundi ukuthi um kusemzini la uDlamini ngiyamthanda. UDlamini ngiyamthanda engasho ukuthi hhayi mana sengihamba mina ngiyacikeka. Ucikwa yini kanti wawuyaphi umthetho wakho? Wawuthi uzodla amaswidi. Amaswidi adliwa ngosuku olulodwa, ngelinye ilanga kudliwe upelepele, ngelinye ilanga kudliwe iboza. Iy'nsuku ay'fani. Ngicela nje inhlanhla enhle. Mina ngiyisalukazi esigugele la, ngafika ngimncane la. Ngisine ibamba ngisina kwakhathi kuphuma ibamba emlonyeni wami. Ngifisela leyo nhlanhla enjalo ke nithole abafazi abahle abanithandayo. Kodwa nani futhi nibathande. Kodwa futhi ningavumeli unkosikazi abe esechachaza athi ngoba nakho uyangithanda. Cha. Thandanani nje. uNkulunkulu aniphe umsebenzi onemali, aniphe ukukholwa ikakhulu. Uma nilandela unyazi ngeke nihlushwe lutho. Niyohlupheka nibuye nganeno. Inkosi inibusise. Amen. Ngibingelele ensizweni, ngibingelele kuwo bonke abantu abafikile namhlanje bazothamela lo mcimbi. Igama lami nguLindani, ngizalwa uMagcinile ozalwa umfowethu omdala esingaye namhlanje. Ngithi ngibonga kakhulu kuko konke okwenzakale namhlanje, abantu abafikile bazosilekelela, nabantu abafikile basisiza ngala besishoda khona basilekelelile ngakho konke ebesishoda ngakho. Ngithi ngibonga kakhulu, umcimbi ngokubona kwami uhambe kahle kakhulu, alikho iphutha engilibonile. Ngiyabonga. Ngibingelele sanibona. Ah, lo uSiyabonga waBiyela isibongo ozalwa uMaDlamini. Namhlanje sizobungaza umfowethu okhuliswayo uSicelo waDlamini, insizwa esikhule nayo-ke le besilusa nayo, senza konke nayo, sishawa nayo. Kodwa namhlanje sekufike lolu suku ukuthi siyakhula namhlanje siba amadoda. Sibonge-ke uNkulunkulu kuko konke okwenzekile ngoba kuwuyena umusa wakhe. Sibonge nabo bonke abantu abafikile bezobungaza lo mcimbi. Siyabonga kakhulu, inkosi izibabusise. Lo okhulumayo uvukile isibongo kaDlamini kodwa amaziyo bamazi ngoMswati. Siyabonga sihlangene ngomzala, umzala wami uSicelo bezokhulisa. Cela siyathemba ukuthi lokhu umsebenzi besikade enzele kona kube impumelelo. Siyafisa futhi ukuthi aqhubeke kakhulu aze abe indoda, aze abe namakhosikazi. Ngiyabingelela nami igama lami uMbongeni wakaXulu. Namhlanje sihlangene la egcekeni lakwaDlamini sobungaza usuku lukaSicelo lapho khona ikhuliswa khona. So, engingakusho nje ukuthi Sicelo ngiyacela mfethu uqhubeke ngale ndlela oy'phethe ngayo mfowethu, ngenhlonipho yakho, uqhubeke njalo ney'luleko zakho ohlezi usipha zona, uqhubeke njalo. Sikufisela uthole umfazi omuhle ozokuphatha kahle, ozokuthanda, yabo. Ngiyabonga, ngiyema lapho. Amen. Ngiyabingelela. Lo okhulumayo uSifiso, uwumshana la ekhaya. Uzalwa indodakazi uMagcina lo. Sibonga kakhulu la emagcekeni akwaDlamini kwaGwala ngalokhu osenzeke kona umalume ngalokhu amenzele kona umfowethu, umfowethu kumina uyangilamba lo womkhulisa. Siyacela-ke ukuthi asigcinele yena, asigcine nathi asikhumbule, aqhubeke athole umsebenzi kube kuhle. Sidinga omakoti la yabo, kube kuhle ngampela. Sicela sicela uhloniphe ngampela mfethu, uhloniphe ugogo, uhloniphe omalume, uhloniphe wonke nje umuntu, hhayi uhloniphe umzali wakho kuphela, nawo wonke umuntu uwumzali wakho, umdala nje umuntu uwumzali wakho. Cela bhuti mfethu ukwenze konke lokhu uhloniphe mfethu, wakhe umuzi uthole unkosikazi kube kuhle kodwa mfethu. Ngikufisela okuhle mfethu, yonke into ihambe kahle. Siyabonga. Ngibingelele kubantu bonke abakhona lo okhulumayo uHlanganani waLembethe kodwa ngiwumshana wala ekhaya nami ngizalwa indodakazi yala ekhaya. Lona esize ngala umfowethu uzalwa umamkhulu olama uma. Nami nje ngidlulisa ukubonga kubantu bonke abafikile sobungaza lolu suku olukhulu lomfowethu ukuthi akhuliswe ukuthi abe indoda. So nami ukubonga kuphela engingakufisela khona umfowethu ukuthi akhule aqhubeke phambili nakho konke okuhle kuvele kuye. Ngimfisela inhlanhla, okuhle nomakoti-ke siyabadinga-ke phela la ekhaya, bayashoda ngempela futhi. Yilokho nje engingakusho, sibonga kakhulu inkosi inibusise. Ngibingelele igama okhulumayo uSandile wakwaHlophe. Alukho olukhulu engizolusho mina kodwa kukuveza injabulo nempumelelo yalo msebenzi ngoba eseshilo ubaba uSigananda ukuthi sila nje sizoqhakambisa isintu sethu, sithande isintu sethu la sivela khona. So, nathi ngoba sihlanganyele lana sizofunda okuningi esesifundile nawo uSicelo futhi okuningi kuningi asifundisa kona. So, mina kukuveza injabulo nokubongisa umfowethu esiphila naye ukuthi aqhubeke njalo kube yibusiso kube inhlanhla namathonga ajabule la ekhona. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami ngu-Asanda Ngwabiyela. Ngizalwa umamkhulu uHlobisile. Mina engingamtshela kona ukuthi angajahi ya izinto engiy'celayo ukuthi azenze nje abambe izinto eziwu-two, ukuthi i-discipline ne-respect. Umfowethu ubesethintile ukuthi i-respect ibalulekile. Hlonipha omncane, uhloniphe omdala, ebese ebamba ne-discipline, ayihloniphe yena. Omuhle kakhulu wale umshanami lo uwufanifani mina lo lensizwa izalwa udadewethu uGcinile. Angithi-ke halala-ke Sicelo mfowethu ngoba namhlanje kutshelwa izwe lonke zabona ney'nkanyezi ukuthi ukhulile. Khona-ke lo mcimbi awusavamile ukwenzela abantu besilisa, kuye kuthiwe umuntu owenzela le nto ngoba usuke eyisinayi. Cha, hhayi hhayi ngoba uyisinayi, kepha la mazwi bonke asebawakhulumela imijovo uyohlala uwakhumbula njalo. Ngihlale bese ngibonga kakhulu kubaba uSigananda okuwuyena owenze le nto yamanje bengingazi izoba nje. Ngithi inkosi ikubusise Sigananda uqhubeke nakwabanye ngoba kuyenzeka kwesikhathi ukhule bathi bafuna ukuthi uganwe uthi usuganiwe kodwa umakoti elokhu ekubona uwupikinini pikinini nize nixabane impela nixabane kanti uma unikiwe ikhiye nomakoti uyabona cha indoda le amen ngiyabonga ngiyabonga angathi umakoti upikinini. Ebezingimisile abazali, umphakathi, umphakathi wonke kuze kufike ebandleni lamaNazaretha. Amen. Mina igama Sicelo ngwakhona lapha ekhaya sibonga uDlamini. Engingakusho kuningi kakhulu kodwa ngisanda ukudlulisa ukuncoma into engezwa kuthiwa uma ubonga laba abakusingethe noma abakusizayo usuke usuthi hhayi sekulungile sebengaphi. Ngithi ngiyancoma ngoba le nto ibiqala nje ngami esikhathini eside ingenzeki nabaningi bayibonile bayafuna. So, ngithanda ukuthi ngincome ngoba Ngifisa ukuthi la mandla esiwafake namhlanje aphindaphindeke aze komunye. Umcimbi ngiwubone ube yimpumelelo kakhulu, angisoli lutho. Ngithokoza kakhulu nge-support bafowethu nodade nabazali. Namhlanje senginikeziwe igunya lokuthi ngibizwe ngendoda. Lokho kusho lukhulu kumina ngoba sebechazile nje nabazali nabafowethu ngapha. Umalume esechazile ukuthi ungathi uthi uthi uzibona ngathi uyindoda unganikwanga lelo gunya kodwa umkakho engakuboni njengoba uyindoda. So ngiyasifisela nami indlela enhle yokuqhubekela phambili. Umqondo enginawo ngiyacela nje kakhulu umkhulu uSigananda uBaba uba engasilahli, engasishiyi, engasidedeli samdinga kakhulu. Uyena baba esithi sibukele kuye ngaphandle kobaba abakhona emndenini. Sibukele ngaphandle sizwe amazwi awakhulumayo asakha kakhulu. Lokhu nje okwenzeke namhlanje kade kwahlelwa kusukela ey'nkulumeni ayekhuluma ngingakamazi kahle hle ukuthi uwubaba onjani, kodwa ngezwa ulimi lakhe ngathi hhayi mani, izinto ngendlela ezenzeke ngayo kwagcina vele sengisondele ngakuyena. Sibonge umalume uMbuso uJames owathi nje uma ngiqala izinto zami zibheke eceleni wangiyisa kuyena umkhulu. Mkhulu azange ezeke athi hhayi mfana nayi imithi ncinda ke le nale. Uhlala nje esintwini, isintu, usiko, uNkulunkulu. Namhlanje kunje nje nje kungenxa yokuba ngazani nomkhulu uShezi. Ngibonga iy'ngelosi zakithi kakhulu ezingibhekile esizaziyo nesingazazi. Iy'ngelosi nje zonke noNkulunkulu kakhulu singamkhohlwa. Namhlanje kunje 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 kungenxa yabo. Ngiyacela ukuba bangisingathe njalo bangivikele bahambe nami. Noma ngivuka ekuseni angibakhohlwa, noma ngilala angibakhohlwa ngiyabamemeza. Ngiyacela ukuba nabo noma sengona ngiphambuka bangibuyise endleleni. Ngiyathokoza nkulu, inkosi inibusise nonke. Ngibingelela umuzi wakwaDlamini, lona-ke uQwabe entabeni zakwaMaphumulo. Lana-ke nje ngemfishane ngikhule la ngisebenza la ngenza yonke into ngaze ngafika kule minyakana sengibizeka ngekhehla. Le nto engiyibona la namhlanje inkulu kakhulu, kakhulukazi ngikhuluma nani nsizwa zami. Inkulu kakhulu le nto engiyibona namhlanje. Ngiyafisa engathi singaphiwa-ke amehlo akusasa hhayi amanje, amehlo alulekile. Siphiwe nengqondo elulekile, nendlebe elulekile, nenhliziyo eqotho ngoba le nto eyenziwa la manje kwakhiwa indoda, kwakhiwa into eqotho. Madoda asikho isizwe ngaphandle kwendoda. Indoda ithwele ijoko elikhulu kakhulu. Imvama uma kuyindoda ngempela, hamba hambe emzini kayise gcina isiyintandane. Uma ibe nalo isho igcina isiyintandane uma kuyindoda ngempela. Wayibona ikhululekile, konke kwenzeka kahle, khona into ehamba kabi. Izobe intandane kanjani indoda na? Izalezi zinto uma kakhuluma ngazo, ngiyoxolisa uba ngiyavama ukwanda kodwa kade ngingangandi kakhulu ngoba ngike ngazi ngase ngiphakele kanjani impilo yomuntu. Indoda obona ikhululekile ingeyona intandane. Ezalezi zinto ebekhuluma ngazo uma ezithandana noma kuganwa kahle ube nothando kodwa lingedluleli ungagcini usulo muntu noma nobaba uthi udoswa ngekhaya umuntu-ke madoda uyahamba emhlabeni emncane athathwe nje abazali bakhe oyisemkhulu ukuthi besithi indoda ngidoda lutho le ayibuyi izobona ukuthi abantu abanje bahlala kanjani kodwa uma ungabe ngobuqotho nale minyaka sithi nayo uzoyithola mina nje ngingedwa ngiye ngisho le minyaka enginayo ayiwona umusa ngisebenzile usebenza kanjani na uyazisa ingane yomuntu into yokuqala ufuna uyazi lithi igama lesoka kodwa ekugcineni isoka kufanele libe yinono lingabi isoka lokuhitha nje. Nambe ligwaze nje. Elamanyala-ke le. Yisoka kodwa lama namanyala. Amanyala into engcole. Usoka bena bobunono. Uzazise ingane zabantu. Ungabi indoda nje noma uzofika ebudodeni ukhalele ingane entabeni. Ufuna intombi kanti khona osuyonile wayishiya. Izinto ey'njalo ufuna ubunono obunjalo. Ubudoda nje ukunakekela isizwe. Sinakekela ngani isizwe? Uyigade intombi uyigcine intombi. Noma ungakuqoma uyifunze ukuthi ufuna ukwakha umuzi kayihlo naye. Hhayi ukuthi ufuna ukuyizalisa. Hhayi ufuna ufuna ukudlala naye. Izinto lezi ey'baluleke kakhulu bantu abami ezinganakekile. Ziliqedile futhi izwe. Ngicela ungabi kakhulu. Ngabona la ngifike khona ngiyayibongela nami uNkulunkulu engiphile ngibe nethuba lale ndaba ngoba ngiyithandile kakhulu. Ngiyabonga kuDlamini ukunana nami ngiphefumule nje la amabili amathathu engathi singawenza thina-ke abe nesimo noma athi mafishane siwabheke bese siwaqinile. Ngiyabonga. Sanibonani futhi, ngiyanibingelela nonke egameni leNkosi, amen. Umcimbi usaqala kuze kube manje, ngiyabonga konke kuhambe kahle. Kuningi engingakukhuluma ngalo mntanami, umntanami wokuqala uScelo. Ngamuthola esibhedlela egqoke njengoba egqokile namhlanje. Kumina kufike iy'nyembezi cause ngangingazi ukuthi mhlampe engakhula aze abe ngaka ngendlela engaphuma ngabe emzimeni ngayo eyedwa. Ngamkhulisa ngingedwa. Wakhula wafunda. Namhlanje uwudokotela. Akaze angilahle, akaze angithuke, uhlala engihlonipha. Ukujabula okungenza kanje. Ngangingazami ukuthi ngelinye ilanga ngizokoma abe nomntwana okhule kangaka. Ngithi nje ngibonge kakhulu kwi-support yenu nonke eningisaphothe ngayo. Naye ngicabanga ukuthi ujabulile ngoba sifana ney'ntandane. Noma cishe umcimbi wangaqhubeka ngendlela ebengigula ngakhona, kodwa uNkulunkulu ubenami ukuthi umsebenzi wakhe uqhubeke. Bangikhiphe esibhedlela ngingashayi isikhathi ngoba benzela Bese ngicela nje, ngicela nakuNkulunkulu ukuthi ngingasabuyeli kuleya ndawo. Nabalandelayo engisazobenzela ngonyaka ozayo uNkulunkulu angibeke. Nabo babonele kumdali ukuthi uziphathe kanjani. Nabo baziphathe ngale ndlela aziphethe ngayo. La bantwana abaphuzi ababhemi, kodwa akekho futhi umuntu obalawulayo, balawulwa nje uNkulunkulu kuphela. La engihlala khona indawo yotshwala, indawo yokuthanda amantombazane, kodwa konke lokho abakwenzi. Ngibonga nje uNkulunkulu ukuthi wathatha iy'yalo zala ekhaya esasemncane, wakhula nazo. Noma ngabe ngihlala elokishini kodwa akakhohlwanga ukuthi uwumuntu. Noma esefunda esilungwini akakhohlwanga ukuthi uvela kuphi. Nami ngokunjalo angizikhohlwa ukuthi ngiwumuntu. Ngiphila nje njengawo wonke umuntu kodwa la engihlala khona impilo yami ihlukile kuneyabanye abantu. Ngoba angifundiswanga ukuhamba ngingena emizini yabantu. Ngafundiswa ukuhlala phansi hlezi ngiy'thobile. Nabo benza njalo, awusuke uthi emzini womuntu uthi uyovakasha, uyokwenzani? Imisebenzi ikhona ekhaya. Indlela ebesikhula ngayo-ke la ekhaya. Uma wasikhulisa kanjalo nobaba. Sakhula nathi kanjalo. Nabo ngiyafisa ukuthi ngoba bekhula bahambe ey'nyathelweni zethu, ney'ngane zabo zihambe ey'nyathelweni zethu ngokunjalo. Zingaphambuki, ze athole umfazi ozomhlonipha. Athole umfazi oy'thobile, ozongazi nami ukuthi ngiwumama, ngingabi wumama yena kuphela. Ongeze ukumhlukumeza futhi, amthande njengoba ngimthanda. Ngicela nje ukuthi uNkulunkulu amuphe umuntu ongeke aze amphathe kabi, ongeke aze amzwise ubuhlungu. Ngoba kimi kuyoba buhlungu kakhulu noma engasasekho emhlabeni, kuyoba buhlungu kakhulu. Namuhla ngoba ekhulile nje ngimfisela ukuthi usengathatha usekhulile, kodwa akhethelwe amadlozi akubo namadlozi ala ekhaya. Umuntu oyokwazi ukuba nenhlonipho. Inhlonipho efunakalayo kuphela. Uma ekwazi nje ukuhlonipha, wahlonipha isiko lakithi, uyobe uqedile. Angikhali ngoba ngizwa ubuhlungu, ngikhaliswa injabulo. Ngiphinde ngikhalise lowo mzimba ebengidlule kubona engingazi ukuthi ngiyoke ngiphinde ngidlule kubona namhlanje ngidlulile kubona. Kuyafana ukuthi ngiphumelelile ngoba umntwana wami wokugcina una-18 nawe usazohamba kuyona ndlela uma ey'phathe kahle. Ngizobe niphinde nabuya futhi nizomenzela nizomulisa ngoba intombazane. Ophakathi nendawo ngicabanga ukuthi ngonyaka ozayo amandla uNkulunkulu uma engiphile ngizophinde ngibuyile futhi. Ngoba sengithi nje noma ngingahamba emhlabeni kodwa ngibe ngibenzelile abantwana konke ebekumele ngikwenze. Noma kuwuhhafu-ke ngingasakuqedanga konke. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi emzini ibusise.